sekuyimina ngedwa engimubi lana. Umuntu ofana bukhona la uThandeka. UThandeka umuntu ofanele ngabula achaze kahle sonke isitori ngoba kwakona ukubhula lokho mina izinto engangizizwa ngayo njengoba umuzwa nje ethi yena ngangimtshela konke akwaziyo ingoba vele kwakuza noThandeka angibhuli mina. Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sethu izinkinga zomndeni nihlelo noLungsta. Namhlanje simeme kwaMbambo kwathiwa Lungsta usondele nathi sinenkinga la ekhaya. Asambe siyobeza ukuthi bathini. Asambe. Unjani sisi? Saphila sisonjani? Ngiyaphila. Wena noSipho? NguLungsta kwa Black Life TV. Ubusimemile la ekhaya. Singangena? Ngiyabonga. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihlelo noLungsta. Namhlanje simenyiwe la kaMbambo kuthiwa sisondele kunodaba olushisayo ekumele senze sure ukuthi siyalungisa. Sawubona njani? Saphila. Ngiyaphila. Cebingile ababukeli uzishigama. Yebo sanibonani babukeli igama lami nguNosipho wakaMbambo. NoSipho. Usibizile la ekhaya noSipho wathi asisondele kwishow yethu inkinga zomndeni. Yini icala phi inkinga? Nginenkinga la sisi and le nkinga iyangidla ngakho nje ngicele nina ba Black Life ukuthi bandla sacela ningisiza kule nkinga inayo ngoba le nkinga ngiyasaba ukuthi mina ngiyimele mina mathupha. Manje la nginenkinga yomndeni. Umndeni wami sasafarisha sinenkinga saxabana ekhaya akuzwanwa kenzeka nje izinto esingayiqondi kahle. Mase kaba nomngane wami kwesekuceleni ekuthiwa uThandeka. Mase wathi hayi mngane wami khona isangoma engisazi ngizokuyisa kusona siyasebenza. Ngithi hayi okay mngane wami ungangisa kusona ngoba phela manje inkinga esekhaya inzima. Manje mase yakusona ke lesangoma engisa kusona umngane wami hayi sihambe sekusona ke. Masifika kusona hayi sikhulumeke sisho lokhu nalokhu nokuthi hayi nawe uyenza ukuthi anginike imithi nawe amathambo uzenza ukuthi uhlanganise lemithi nemithi uhlaba imbuzi uyenze lokho ungayishisa impepho ushisa lo bhuti wakho konke lokho ngiyakwenza kodwa akulungi lutho sekuspende 40,000. 40,000 yebo kwisangoma. Yebo kwisangoma kodwa nje akukho kulungayo kunalokho izinto ziba wese. So manje mawuthi ususpende 40,000 buwenzani imali engaka for isangoma? Atori izangoma uphoso 100 rand or 50 rand. Phela isangoma mangiya kusona besithi angiqale ngithenga inkukhu ngigeze singihlabisa imbuzi sithi hayi uqhubeke kwenze nalokho ukhokhele lo muthi singenzisa nje izinto eziningi kodwa still lezo zinto mangizenza kwenzeki lutho ubona nje kuba wese. So umngane wakho uThandeka ke seniba bangani isikhathi singanani? Hayi kusukela nje sisafunda isikole umngane wami nje sisukela sisafunda isikole. So usisi kwena? Ya fana usisi wami. Okay so manje akhathe kusa kulesi sangoma yena wayesithathephi usazelaphi? Ngathini uyena wangitshela ukuthi isangoma naso umuntu abasambayo kubo. Nami ngokuthi phela umngane wami ngiyamkholwa ngoba vele ngisuka kude naye. Ngathi hayi awuthi ke ungiphelezele sihambe sekusona. Iziphi lezi inkinga engako ade senibhekene nazo la usuzowabona khona ukuthi ke nangeke udinga umuntu oyisangoma ongakusiza? Yabo nje ekhaya asilali nezingane zakhala ebusuku azizwani nomndeni wami saxabana kuthola ukuthi sibanga into encane. Sixabana sibambane ngezandla size sivezelana izikhali. Yilezi inkinga kuzwana nje kupheka ngisho ngokuhlukana amabhodwe lutho. Nibangaki nje ekhaya? Ekhaya siba u4. Niba u4? Yebo. Wena owesingaki? Mina ngowesithathu. Owesithathu? Yebo. So manje ke nami angithi phela kuthiwa inkinga ibikwa kwabadala. Yebo. Ngoba wena owesithathu kufanele ukuthi usekugcineni. Yebo. So uke wakhuluma nabadala ekhaya ubatshela ukuthi hayibo nansi inkinga esibhekene nayo azame sibone siwumndeni ukuthi senze njani? Yebo ngiyakhuluma nabasekhaya kodwa kuyafana bathi abakholelwa kuleyo nto. Abakholelwa. Yebo. Okay so manje ke indaba ufuna sikulandelele lesangoma? Manje ngicela manje ukuthi ningilandelele isangoma ngoba manje ngiyasaba ukusiqonda isangoma ngiyasaba. Ngicela manje ukuthi ningikhulumele naso ngalodaba ngoba akukho engasakuzamanga imali enkulu le ngispendile 40,000. Manje wayekuthembisa yini ukuthi yonke into izolunga? Wangithembisa nje wathi yonke into izolunga futhi ngombongo egcineni. Washo kanjalo? Yebo. Usuhlala isikhathi singanani wenza izinto zakhe naye? Mhlawumbe uphelile mhlawumbe u8 months. 8 months. Yeah.
udila nayo lelo nkosi. yes deala nayo. Uma ufika laphana endunjeni yakho angithi baney'ndumba. Yebo. Unayo indumba. Abantu bayeza because kwesinye isikhathi phela ubona ngabantu ukuthi kubhizi la. Ya yena unayo indumba ngathini uRandi kodwa nje hayi yabona bakhona abantu kodwa abagcwali ngasho njalo kangagcwele khathi siya. Dalwa yini pho ukuthi umsabe? Ngiyamsaba izangoma ngiyisaba mangifuna uqamba amanga ngoba phela nomngane wami naye ngiyamtshela ukuthi akulungi lutho la ungisekhona asambili naye lokho esayiqhubeka noSipho wenza lezi zinto kuzolunga. Kodwa manje ngiyabona nami phela ngikhaliswa imali engispendayo imali yo40,000 akulungisho kodwa kunalokho siyaxabana ekhaya. Imali engaka u40,000 imali ingekho wena uyithathaphi? Nami imanje ezaphunya khathi ngilimele. Oh kwewalimali. Yebo ngeke ngalimali. So wathatha lezo imali wayifaka kwisangoma. Yebo. So manje mase sibuza isangoma ufuna imali yakho back noma ufuna aphosa amathamba akhe kulunga ekhaya ufunani kusona? Ayi ngifuna nje usabuyisa imali yami back ngibone ngiqhubekele kwabanye. Qhubekele kwabanye. Oh uzoqhubeka kuzona izangoma? Ayi mhlambe ukuthi manje nami ngcono mhlambe abantu abathandazi. Ngcono ngisho njalo ngcono ngiqhubeka abathandazi zobe izangoma ngeke. Ufunde kakhulu ukuthi ke na like kumosha imali yakho phela la 40,000. Yes. So manje kulama siblings akho ngoba u10 bawu4 wena owesithathu. Bona usuke wahlala nabo phansi wabatshela ukuthi hayibo kunomngane ongihambisile esangomeni aspende imali engaka but kunalokho ukuthi kube ngcono bheda kakhulu. Hayi angaze ngibatshele ngoba manje ngiyanqena nqena nje impoxeko kuba phela nabaso bangitshela bathi abakholela kulento manje ukubatshela kwami ngibona ngathi bazongihleka. Yebo. So manje ke isangoma sikwazile ukusithola. Isangoma sakho. Yebo. Sizosithatha size naso la endlini. Yebo. Ukuze sikhulume. So awunankinga nalokho. Anginankinga so usu ready ukuthi ke na udile nayo le issue. Yebo. Mayethi ke na akanayo imali yakho uzokwenzakalani? Hayi ngcono mhlambe engakwazi ukuthi ayikhokhe kancane kancane. Oh so at the end of the day ufuna ikhokhiwe imali. Yebo. Hayi ukuthi ke na uzoyeka phansi umtshela ukuthi akalungisa into zakho because angithi ke kuthiwa ke na izangoma zike zibhedise izinto uzulokhu ukhipha imali. Yebo. So wena uthi ufuna imali yakho. Yebo ngifuna imali yami. Mayikhiphe kancane kancane mawukuthi ke na kuyadingeka. Yebo. Abazali baphi? Abazali sebashona. Sebashona. Yebo. Obhuti bakho labadala ama siblings akho lamadala? Bakhona. Yebo. Okay. Yo, ngiyizwela ke. Isangoma sikwazile ukusithola and sikhona la ekhaya and sizosithatha manje sibuze ngalolu daba ngoba phela kubalekile ukuthi athole usisi ukuthi kena kwenzakaleni ushone phu 40,000 wakhe ngoba yonke into athi akayenze uyayenza kodwa konke kushona phansi. Asitholeni udaba oluphelele. Ake sesibuyile babukele emakhaya simtholile uMakhosi usehleli nathi la asiluze udaba uthi lihamba kanjani. Sawubona njani? Ngiyaphila ntami. Siyaphila. Siyabonga ukuthi ke nawe samkelile isicelo sethu masikumema la ekhaya ukuthi uze. Igama lami nguNongsta kwa Black Life TV kuhlelo luthi inkinga zomndeni. So simenyiwe sisilana kwathi ucela sisondele kunodaba afisa ukudingida nawo. Yebo. Ngisacela ubingele ababukele emakhaya uzisho ukuthi uMakhosi uba. Sanibonani balaleli. Mina nguMakhosi uNkosi. Unkosi. Okay. Usisi uyamazi? Ngiyamazi. Uyini kwena? UNosipho isiguli sami. Isiguli sakho. Yebo. Okay. So ububhizi umlapha. Unokufika nje ikhashana impela. Uzomlapha. Uyalapheka ke kodwa. Unakho ukuthi afika athi akaboni kahle. Bese ngiyamtshela ukuthi akenze kanjani. Angazi ke noma uyayenze ngalendlela engisho ngayo yini. Ngoba omunye umuntu ufika ukuthi akenze kanje afike ekhaya azenze lokwakhe. So ngoba ngisuke ngingekho ke mina anginayisho ukuthi uyakwenza ngempela endlo ngisuke ngithi akakwenza. Okay. So uNosipho usimemile la ekhaya. Wathi khona into acela ukutshela yona. Nosipho ngakhuluma. Yebo. Ngiyabingelela Makhosi. Ngicela ngimbiza abantu ba Black Life ukuthi bandla ngize nabo la ngizochazela. Manje lento iyangidla
konke lokho uthi angikwenze ngoba ngangifikela nothandeka. Konke ngoba uma uthi angihlabe iy'nkukhu ngiyakwenza lokho, nemithi onginika ukuthi angigqume ngiphalaze ngiyakwenza, nembuzi uthi angiyihlabe ngiyakwenza, kodwa akwenzeki lutho. Ngoba nasekuqaleni ngangizile ngikutshela uzuthi hhayi angihlabe iy'nkukhu, angigeze ngenyongo ngenza ukuthi nokuthi. Kodwa yonke loo nto engayenza akwenzeki lutho. Nalokho kuba wesi saxabana nomndeni wami, asizwani sikhiphelana iy'khali. Akukho nje okulungayo. Kuyangimangaza-ke mina lokho ngoba awukaze mina ungitshela ukuthi khona okungalungi. Kunaloko uyaqhubeka neprocess yami. Njengoba uyofike nje ufike abantu bekhona ngitshela ukuthi nawe kuyalunga njengezinye iy'ngane ey'suke zifikile zizofuna usizo. Ngoba ngangizile nje nasekuqaleni ngakutshela ukuthi hhayi akulungi, nakho ukuthi uthi hhayi angihlabe imbuzi kodwa impepho engayishisi ngishisele ubhuti wami, still naleyo nto ngayenza, kodwa lutho akulungi. Kodwa uzange ungitshele mina ukuthi akulungi Makhosi. Why ungazange? Ngasaba phela. Manje Ngangitshose phela kuzoqhubeka kulunga ngoba noThandana nawe bengitshela ukuthi angiqhubeke ngenze kuzolunga kodwa still akulungi. Mina-ke sengizobhula yini ukuthi izinto zakhe ayilungi ngoba phela abantu uyabafica la befikile bezolanda iy'nto zabo. Awukazi usho kumina ukuthi yena akulungi. Uma ufika ukuthi akulungi ngisebenzisa ngikunikeze futhi enye indlela yokwenza. Ujike wena futhi ungabuyi uze kumina uzothi akulungi. Hhayi nakho Siyaqhubeka-ke nokunye. Hhayi akulungi. Akulungi kunalokho nje isimo ekhaya kuba wesi. Uthi-ke uMakhosi-ke kwesinye isikhathi uyasola ukuthi awenzi ngendlela akuthume ngayo. Ngenza nje ngayo indlela, methe nje angigqume ngesikhathi sosukuthi ekuseni semini ntambama ngenza lokho, methe angiphalaze ngenza lokho. Ney'nkukhu mesethi lezi angiyihlabe singazidli lokhu ngikulahle ngigeze ngenyongo ngiyakwenza. Akukho engakwenzi kodwa akulungi. Akulungi. Ngingambuza imibuzo lakho uMakhosi ukuthi yini la ebona akhathi ekuhlolela. Yebo ngambuza. Akhathi umhloleli uNosipho wabonani? uNosipho ngesikhathi efike kumina ngazibona iy'nkinga zakhe. Wayivuma futhi iy'nkinga zakhe ukuthi yebo kunjalo. So wavuma iy'nkinga ayishoyo? Yebo ngakuvuma. So uyena owazisho noma uwena owuzisho yena aphinda alokhuza? Uyena wezisho mase ngiyavuma. Mase uyavuma? Yebo. So okusho ukuthi wayiwenza lowo msebenzi ngalapha? Yebo manje ngixakwa ilezi zinto lezi athi angizenza angazi indaba engasebenzi. Makhosi if ukuthi-ke nabakukhombisile pho ukuthi-ke nayo inkinga, yini indaba ungatholi isixazululo esi-right ukuze-ke yena akwazi ukuqhubeka neyakhe impilo? Mina sisi akukho engingathi ngikutholile isixazululo njengoba ngangimtshela ukuthi inkinga ikuphi. Kanjalo nayo imithi engimnikeza yona bengimnika imithi engazi kahle ukuthi izosebenza kule nto yena ayishoyo. Uma ngabe yena ethi yena akusebenzi angazi-ke mina ukuthi sekufanele ngenze njani lapho. Hayi mina lento iyangidida ngathi singispende 40,000 ngoba manje uyaqhubeka uza kumina. Imali engakapho Makhosi imali engaka. Ugcine nini ukuza kwena? Ugcine ngithi 3 months back ukuza kumina. 3 months back? Yes. So why usaqhubeka uze kuyena uma ubona ukuthi yena izinto ayisebenzi? Phela ngisuke ngitsho ukuthi mhlawumbe kusazosebenza njengokusho waThandeka athi hayi qhubeka ulokhu uzenza ngiyabona uphelile manje u8 month akwenzeki lutho. UThandeka Makhosi uyamazi? Ngiyamazi uThandeka. Sazana kakhulu naye. Wazana kakhulu naye? Yes. So yena uke wamlapha? uThandeka nje umuntu engathi umngani wami. Umngani wakho? Okay. So ngoba kade ubhizi uthi-ke na uqhubeka unethemba noThandeka unezithemba still awubona ngithi umehluko? Yebo ngubona. So why uzospenda u40,000 entweni ongayiboni? And Makhosi lo 40,000 owani? Kusho ukuthi uma ekhuluma ngo40,000 ukhuluma ngey'mali lezi asuke ey'khipha yena ethenga lezo zinto ayithengayo. Nemali asuke eyiletha kumina because uma ngabe ngimkhiphelile phela insebenzo ukuthi akahambe okwenza ukuthi kumele ashiye imali phela ukuthi ngimkhiphele insebenzo. Manje isiguli njalo ngisho noma singakalapheki sikhishwa kumele akhiphe imali ngoba phela kuyacaca ukuthi akwazi umlaphi kuleli inkinga yakhe. Uthi inkinga isikhathi esiningi abanye abantu uma uthi utwenza umusa uyabalapha umtshela ukuthi uyothi mayise right abese abuya. Umuntu avela ahambe okwejuba likaNoah angaphinde abuye. So sengakhetha ukuthi umuntu uma ngabe ngimkhiphela insebenzo akhiphe nenkomo yami bese ehambe yothi eyokwenza insebenzo yakhe. So sis akhathi ukhipha inkomo ukhipha nensebenzo wena usaphindele ngani wangineza i-time frame ukuthi-ke na mhlawumbe kuzothatha u3 months noma u6 months
ngoba uthe senispend u-8 months ndawonye nizama ukulungisa lezi zinto. Wanginikeza i-time frame akhathi ungena nje egcekeni lakhe. Yebo, hayi washo wathi usebenzise lokhu inyanga. Uqala uyigeze nje lokhu uyigeze ngalokhu inyanga. Ngikwenze-ke lokho. Athi mase ngigezile inyanga ngibuye-ke ngizothatha ezinye izinto umuthi wokuphalaza ukugquma kanjalo. Ngoba ngeke ngikwazi ukusebenzisa izinto zakhe ngingayigezile mina. Ngikwenze-ke lokho. Isikhathi ngikwenza lokho njalo yonke into ngishiya imali. Lokho ngiqhubeka kanjalo-ke. Athi angihlabe ney'nkukhu-ke lokho ekuhamba kanjalo ngama-step. Manje ngiyabona zonke lezi zinto angenzisa zona akulungi. Yes. So Makhosi, usisi la usibizile wathi uyasaba ngoba uMakhosi ukhuluma nawe. Wathi kodwa okusalayo ucela imali yakhe 40,000. Ngoba ubona nokuthi yena ulahlile nje ngoba impilo yakhe ayakabi ngcono. Kunalokho umndeni uba wesi. So umbuzo wami ukuthi uzokwazi ukuthi umkhokhele lo 40,000. Angikhumbuli-ke nje amalahle ephindele edande. Into yokuqala-ke nje asiqale la. Imali le akhuluma ngayo athi uyispendile u-40,000 ayizange kumine isizumba sika-40,000. Izinto bezenza ekhaya. Espenda imali ekhaya. Bengingekho mina lapho. Uma yena espenda imali lapha ekhaya ehlanganisa nemali asuke eyinikeza mina, ngizoyikhokha kanjani mina leyo mali? Angisiphela Makhosi wena usuke uthi angithenga iy'lwane lezi. Nifike nizidle kini manje mina ngixhuma phi lapho mina? Phela ngisuke ngenza into esuke ishiwo wena. Uyangiklama usuthi manje uphumaphi? Usuke wenza into esuke ishiwo yimina. Yes. Kodwa ngisuke ngingekho mina ngithi ngidla. Kodwa wena usuke uthi angithenge lezi iy'lwane. Le mali ngabe ihamba ngingaka kube wena oshongo ukuthi angithenge lezi iy'lwane. Ngabe ngeza ukube uthi wena ufuna imali le okade uyinikeza mina. Okade uyispenda kini ubuyidla kini nabantu abayizihlobo zakho. Mina lapho ngihlangana phi Makhosi? Kwazokwanzima-ke. Kwazokwanzima. So imalini esingasho ukuthi estimation osinikeza uMakhosi? Mhlawumbe mangaphosisi mhlawumbe u-26,000. 26 Yes. ongena esandleni sakhe. Yes. Sikhohlwe iy'lwane nezinto zasekhaya. Yebo, yebo. So mayesho ku-26,000 uzokwazi ukumnikeza imali yakhe. Hawu, Ngoba we, phela Nkosi ususa yami. isigula akalaphekile. Awe Nkosi yami, hayibo. Hayi ethongeni angikaze ngizwe mina kuphuma imali ethongeni. Kodwa-ke ukuze nginqande umsindo ngoba ngiyabona ukuthi njengoba sebize nina nje kusho ukuthi uza nomsindo kahle kahle. Mina anginayo imali eyisizumbe ehleli. Njengoba ngisebenza abantu nje imali angibabizi imali enkulu abantu. Anginayo imali engathi mina ngingamnikeza yona ukuthi hayi ngizoyikhipha ebhenki nayo mntana imali yakho. Kodwa-ke ngiyakweshwama ngoba mina abantu engibalaphayo baphumelela abantu. Ukuthi yena yini eyenza ukuthi angaphumeleli ayi angazi. Oh, understand. Anga-understandi ngempela. Uthandeka yena wa-consulta kuMakhosi angithi? Yebo. Uyaphumelela yena? Hayi utheni uyaphumelela ngokusho kwakhe. Wena umbone ephumelela? Hayi. Awuboni impilo yakhe iqhubeka? Makhosi, ngathi khona into enga-edaphi la kodwa engayi-understand. Uthandeka umngani wakhe, wena uthi umngani wakho omkhulu. Uyena futhi wamletha. Yes. And lolu hlelo lumayelana nenhlambuluko. Mhlambe ikhona into oyaziyo thina esingayazi ngoba lokho eground igama laThandeka la. Nangakhathi lokho eqhubeka enza izinto uthandeka ulokhu uzayo. Vele igama laThandeka ukuthi uyena ade lokho emqhuma ethi akenze. Inhlambuluko mhlambe enjenganani nje ngane yami. Angazi phela ngithi lana sifuna ukuthola ingqikithi ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe nawe uzothi ukhokho 26,000 abangekho nosisi ngalana ucanga ukuthi kanti bezothola usizo kanti into engekho. So senzela ukuthi masiphuma la siphume sonke sinenhliziyo ezimhlophe. Mhlambe ke imali ngabiza lo Thandeka ke kodwa nje mina nje ayikho enye inhlambuluko okukhulunywa ngayo. Sesakhathe ethi Uthandeka iya kuMakhosi ukuthi into engixaka ukuthi uthe babangana abaclose kakhulu. Yayithini isakhe istory? Phela uThandeka ngesikhathi ethi angeke kuMakhosi uthe nomuntu amhambayo abamhambayo kubo. Angazi-ke ukuthi kanjani. Angazi ukuba phela nami ngokulimala kwami izinto zasegcekeni ekhaya
ngoba ngalimala ngalinyazwa imoto kaphuma lezi imali-ke. Ngamchazela nami njengomngane wami engiclose naye engakhula naye ngifunda naye. Ngisikanje ithanda ukuba sengiphunyelwe lezi imali-ke funa ngilungiseke, ngilungise iy'nkinga zasekhaya. Yeah. Ngimtshela ukuthi imali yami ephumile imali engaka. Ngicela ungisiza njengomngane wami ngoba ababaningi abantu engibathemba ngithemba wena njengomngane wami. Nakhu-ke sesasihambeni sengumakhosi ngibuza lowo makhosi umthembile yini ethi umuntu vele ngijwayele ukumhamba ekhaya. Yes. Washo ukuthi umngane wakhe. Hhayi akangitshelanga ukuthi umngane wakhe. Ngoba phela Wathi yena umakhosi amhamba. umakhosi uthi umngane wakhe oclose. Mina lokho bengingakwazi-ke. Mina ngazi ukuthi uthande kumngane wami. Bengazi ukuthi umngane nomakhosi. Yena wathi umakhosi abamhambayo nakubo. Okay, kuthi-ke nakhona into enga-adapt lana uthande ukuhambisa kumuntu othi-ke umuntu amhambayo. Yebo. Umakhosi ngala uthi umngane wakhe oclose. Uthi-ke into zakhe yena ziyakhanya wena uthi awuyiboni ikhanya. Yebo. So umakhosi ngoba njengomuntu-ke othi umuntu edlozi. Uthandeka sithini sakhe isitori ngoba uthi nabangani isikhathi esingakanani likhona yini iqiniso kuyo yonke lento. Uthandeka njengoba echaza nomntwana, uthandeka sengimjwayele kakhulu umntwana uthatha izinto kumina. Ahamba oyisebenzisa. Ngimjwayele nje kakhulu. So ayikho into ekhona phakathi kwakho naye. Usaze wagcina esewumngani wami ngendlela ukuthi isikhathi esiningi uba la kumina. So senibe nabangani isikhathi singanani? Uthandeka sazane naye ngithi uphelile 2 years sazane. Yebo. So nijwayelene ni close. Si-close nje kakhulu ngoba isikhathi ukalale nala ekhaya iy'ngane ziyamazi. Okay. Ekhaya kithi. So wathini kuwena akhathi ezoletha uNosipho? Uthandeka wangitshela wathi kunomngani wakhe ophunyelwe izimali. Awu. Njengomntwana uyafike la kumina kahle kahle mina sengikhuluma-ke nje sengithi angikhuluma iqiniso. Kahle kahle mina angiyena umakhosi. Okay. Nginazo mina izinto kodwa uma ngabe umuntu ethi ngiphethwe ukuthi mhlambe mayengitshela inkinga yakhe bese ngithi akathatha u1 no2 kulunge. Like mhlambe ufuna umsebenzi ngithi mina akahambe ayocela kwabaphansi ayokhuluma nabo. Ancenge ngaphahle asho ukuthi ufuna umsebenzi. Kubalungele-ke babuye bazobonga. Ney'mbiza-ke nazo-ke ngiyakwazi. So nolwazi lama. Nginalo ulwazi oluncane. So naye njengoba beyafike la ekhaya uthandeka. Ubeyafike ngoba bengiye ngimsize ey'ntweni njengalezo. Mhlawumbe athi yena ekhaya siyafa siyacindezeleka bese ngithi hayi Thandeka hamba ufike uhlanganisa u1 no2 no3 nikwazi ukuthi nichele ekhaya. Okay. Abuye athi hayi ku right. Okay. Inkinga ke manje namhlanje inkinga yonke isithwelwe yimina ngedwa. Isiyangixaka ngoba manje okuyena umuntu owafika wazongitshela ukuthi uNosipho unemali uThandeka. Okay. Wathi uThandeka sidla imali kaNosipho uphunyelwe imali. Ngayinqaba mina lo nto wangincenga ngaze ngavuma-ke. Ngazenza umakhosi kahle kahle angiyena umakhosi. Shuthi sonke lesikhathi nje ngenzeka isilimo. Ngiyamangala mangabe uThandeka engekho yena namhlanje okuyena owadla imali enkulu. Okay. So okay nadla malini? Mina wanginikeza u6000 ngoba phela mina ekade engilokhuzile engincengile. Uyena owafika naleli tulo leli. Yes. Wathatha ku20,000 vele kuNosipho angimazi kahle kahle umuntu ngicabanga ukuthi uma umakhosi kukhona into ofanele ayenze ekhaya uye ube khona nawe kulowo muzi bengingayi-ke mina oba vele angazi lutho. So awukazi uyegcekeni la kubo? Angikaze ngiye egcekeni la kubo nangu uyakwazi naye lokho. Ingakho-ke shuthi iy'nto zami lezo lokhu sangizenze engalungi pho ubungiphikiselani-ke makhosi. Phela ngithi uThandeka besalokhu ethi asidle imali ngimtshela mina ukuthi Mina lento ekhaya ngithwele ayilungile. kanzima nomndeni wamazwani salimazana sikhiphelana iy'khala nidla imali yami ngala ngihluphekile kunabazali. So umuntu odlale ngawo uThandeka. But wena makhosi njengomuntu-ke engathi umuntu wabantu ngenxa yokuthi uthi uyayazi emakhambi. Uvuma kanjani ukuthi kulinyazwe omunye umuntu ngenxa yemali? Imali sisinawe uyazi ukuthi imali ayilithezwe nenkume. Uyakwazi lokho. Uya ngisho kumnyama uye emalini mangathiwa nje nayi imoto yemali igenqikile la ngeke ukucabanga ukuthi amaphoyisa azosilimaza. Ungena nawe khona lapho nje emdibini uyothatha imali. Kanjalo-ke naye-ke mangabe uThandeka ethi umngani wami ngiyamazi uphunyelwe yimali salenza-ke lelo tulo wanginikeza-ke imali. Ngiyamangala mangabe
eyena engekho uthandeka. So Sekuyimina ngedwa engimubi lana. Umuntu ofuna ubukhona la uthandeka. Uthandeka umuntu ofanele ngabula achaze kahle sonke isitori ngoba kwakona ukubhula lokho mina izinto engangizizwa ngayo njengoba umuzwa nje ethi yena ngangimtshela konke akwaziyo ingoba vele kwakuza nothandeka angibhuli mina ngaphandle mawufika wena uthi sis nginenkinga umyeni wami wenza u1 no2 akasalala ekhaya washo acima sekukhona umuntu ahlekisana naye bese mina ngithi hayi awukahle ngisazoyokusikela nami ngiyakomakhosi ngifike ngisho ukuthi nginemuntu la uyangikhalela kanje kanje banginikeze ngibuye nginikeze lowo muntu Yo abuye umuntu ezobonga sinabangani iminyaka ngani nothandeka Nje sakhula sakhula. Yebo sisafunda ngifunda naye nje ngikhula. Akhathi umxoxela ngemali wakwayicela kodwa imali yakho Akazayicela. akazayicela akaza akhombise nanokuthi uyayifuna imali Ngangamsoli nje ngoba ngangimtshela nami ngeyinkinga sekhaya ukuthi hayi mngani nami singiphunyele imali kanje kodwa ekhaya ngokuthi sineyinkinga ngisafuna uqala ngilungise inkinga zasekhaya. Mase ke wangitshela ngomakhosi ke kanti shuthi uyazi yena ukuthi ngogetshenga. Yo I wish ukuthi ubusitshelile ngothandeka khona naye besokwazi usimbheke simthola bekhona la namhlanje ngoba phela ekupheleni kosuku umuntu wayo yonke lenkinga shuthi uyena uthandeka. Mina noSipho I'm sorry kakhulu ukuthi uzothi ufuna imali yakho ngebhadi ke mina ngeke ngize ngibe nayo umuntu ofanele akukhokhela imali yakho uyena lo mngani wakho uthandeka mina anginayo ngempela ngoba ngisho ngathiwa ikhona ngeke ngikwazi ukuyikhokha leyo mali angikusukelanga mina wena wasuka weza kumina Hayi nazo nangilimaza ngixake kanje mina ekhaya ngineyinkinga nina nihleli kahle emakini mina ekhaya neyinkinga zizwani asibhekani. So manje ke lo 6000 othi wawuthola uzokwazi ukumbuyisela ke uNosipho. Hayi kunzima nje ukubuyisa lo 6000 ngabe ngcono kube kukhona lo akhulume naye asho ukuthi ngempela ngoba sekuzoba sengathi ngiyamsukela uthandeka lo 6000 lo angeke ngikwazi ukukhokha abantu akwethu wangena kalasha nje angeke ngikwazi ukukhokha Uthandeka ngcineni ukukhuluma Uthandeka mangaphosisi usuphelile 2 weeks. 2 weeks ngakhuluma. Yeah singakhuluma. And lapho yena mawukuthi uyamtshela ukuthi inkinga isaqhubeka Ulokhu ethi hayi linda qhubeka nje usebenzisa izinto kuzolunga ngiyabona uphelile manje u8 months akulungi lutho kanti ungenza isilima kwayena. Uyabona ukuthi abangani banjani Hayi bayakhohlisana imali yami engaka. Uyabona ukuthi abangani bayingozi Hayi ngoba phela yonke lento oyenzile ingenxa yakho umngani. Wena mama usazoqhubeka umthemba uthandeka if ekwazi ukwenza umngani wakhe akhule naye wena nisazana u2 years ucanga ukuthi kukhona ukuthembeka because yena ngahamba ovula icase athi wena umislide umuntu. ngeke ngikwazi umthemba uthandeka njengoba uchaza nje kusho ukuthi ibixene phela ngoba isifike khona la egcineni yonke into inevutho ondaba kusho ukuthi sifike egcineni phela ekuthenini siyahlukana naye uthandeka ngoba angikwazi ukunyaza ukuletha mhlawumbe uzoletha inhlwathi okulandelayo. Okay but ngikuzwe uthi unolwazi lwamakhambi usisi uyasho ukuthi lana ekhaya la endlini kuyaxatshanwa abantu abazwani yini ke ongamsiza ngayo ukuze akwazi naye ukuthi kube nokuthula ekhaya ungakwazi ukumsiza ke kuleyo part at least kube na something because uyasho ukuthi uyahlukumezeka and uthi unalo ulwazi lamakhambi so ungakwazi mhlambe ke mase ngasekho amakhamera ukuthi ukhulume naye umnikeze something yokuthulisa umsindo. Ife ngangethemba angafika endumbeni ngingamnikeza lelo khambi lokuthi bakwazi ekhaya ukuthi kube nokuthula ngoba khona ngiyakwazi ezinye izinto ngizomtshela okunye engikwazi ngizomtshela okunye engingakwazi futhi iyona ndlela ke bengeke ngize ngimsize phela kulunge kusadingeka imali kahle besisadinga imali So manje ke ngeke uzumkhokhise. Ngeke ngimkhokhise manje kunokuthi ngibuyise lo 6000 engeke ngikwazi ukubuyisa ongcono ngizomsiza kulokho bakwazi ukuthi babuyisane ekhaya. Uzizwa kanjani ngalokho Nosipho?
Ngingabonga kakhulu khona engiphatheke kambi kodwa ngingabonga. Kodwa nje ngeke ngiphinde ngimthembe omunye umuntu umngani futhi kakhulu. So ukuthandeka uzoyifuna imali yakho? Ya ngizoyifuna. And uma ukuthi anginikeze ngcono mhlawumbe ongikhokhela enkantolo ngoba phela imali le ekhaya ngake ngisho umsebenzi wama. Imali uma uyikhokha ubuyi-transfer noma ubuyineza u-cash? Bekuwu-cash uma ngikhokha. Beku-cash? Yebo, ngibeke phansi. Because the chances are uThandeka uzoyiphika yonke leyo nto. And okubuhlungu akekho la uthi azoyikhulumela lakhe isayidi. Nomakhosi ngalana uqale wakekela before alikhuluma iqiniso. So iqiniso eliphelele sonke asilazi ngoba akekho lo muntu esisazi. But-ke ngoba ethi-ke uzokusiza with ukuthulisa umsindo ekhaya, angazi noma uzothatha yini lolo sizo. Hayi ngizothatha. Ukuthi ngeke emakhosi umnikeze into ukuthi bayaxovana emndenini. Ngeke Makhosi ngoba esafika kuloku ku-phase 1 inhloso bekuwukuthi sithola imali. So yingakho kade ngingamnikezi. Ngoba ukube wafika ngo-first day ngamnikeza wayengeke asabuya phela. Kanti uThandeka sikhulumile ukuthi kuzodliwa imali. Hayi ngizwa kahle. Nosipho uthe uzokunikeza imithi ukuthi-ke nakuthulisa umsindo ekhaya nikwazi ukuqhubeka. Thina we just a phone call away. I'm sure na ilo umuthi wakho wokuthulisa ekhaya mhlawumbe umehluko umuntu ugcine ubona nini? Kusho ukuthi nje ngokuhamba kwey'nsuku. Ukuhamba kwey'nsuku? Ngokuhamba kwey'nsuku. Akubi yisonto kodwa nje ukuhamba kwey'nsuku. Okay, so nawe uzobona ukuthi-ke uba khona nomehluko or not. But-ke uThandeka-ke fanele ayikhiphe le mali and alikhulume naye iqiniso ngoba shuthi naye udlalile ngawo. Shuthi-ke na iphutha lakho walenza ukuthi akhathule imali umtshele ukuthi khona imali esiphumile. Uyazi ukuthi imali impande yesona. And obuhlungu uswazenzisa njengomuntu-ke na ongathi akayifuni leyo mali. Kanti uyazi uzokushonela ngale emva kwendlu. Akikhiphe kuwena ngenye indlela. Yebo, ngiyakuzwa sisi. Yeah. So nizokwazi ukusebenzisana. Uma esewilling untombazana ukuthi ngimsize uNosipho ngizokwazi ukumsiza ngendlela naye asekhala ngayo. Yebo, ngiyavuma ayikho inkinga. I think-ke na this time kodwa ngathi ungathatha omunye wama-siblings akho yabo. Yebo. Uzohamba naye. Yeah. Ngoba I think okuningi usuzokwenza nge-anger. Yes. Hayi nizwela ababukele emakhaya ukuthi-ke na abangani bakithi abangani bawu-poison bafana nenyoka ehamba etshanini ungayiboni uze ngoba isikushaya. Usisi uhambe ngenxa yokuthi uThandeka bethi hayi uzosebenza ugobela kanti uyazi ukuthi-ke na udinga le mali ehleli kuyena uyidinga kwawakhe amaphakethe. Kodwa sithembe ukuthi-ke uzothola usizo usisi ngoba nangu ugobela uthi-ke uMakhosi uthi-ke uzomsiza kube khona ukuthula ekhaya. Mase kube khona ukuthula ekhaya sithembe konke-ke it will fall into place. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Now uma unenkinga usithinte. Black